sekufakwe ne-PKTT sizowenza sure ukuthi zonke iy'nsuku salilandelela lolu daba kuze kutholakale la yey'gilamkhuba lezi ey'lokhu zizenza ngazuthi zabantu bala e-South Africa kanti bayiy'gebengu engacabangeli bona engacabangeli ikusasa ley'ngane ngoba sifisa ngazuthi lento abayenzayo namhlanje bazi ukuthi izophuma ibuye ngabantwana babo ngoba bayothi sebengasekho either beboshiwe noma sebeshonile nabo ngoba phela ngeke baphile nabo forever. Lento yolandela isizukulwane sabo ngoba lento abayenzayo angazi ukuthi ngabiza ngani igama lalento abayenzayo ngoba ukwazi ukuthi ujikele your own country lokho ngisho kwamanye amazwe uyabulawa ngendlela okuyinto eyitreason yedwa. Siyazi ukuthi kunabantu abawu-80 ababoshiwe eGreytown mhlawumbe ngathini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Base-Greytown ababoshiwe nathi sisalinde ama-updates ukuthi sithole ukuthi kwenzakalani obani labo bekwenze njani. Sibonile la uya kwesinye sey'tolo zabantu bokufika yini oyitholile nokuthi umlisa lo nesitolo imininingwane akunike yona? Sithole nje imininingwane yokuthi usuke leso mali ya 10 years ago ebalela udlame usayi-refugee namanje uzobe manje and siyazi ukuthi lento yobu-refugee sinobugebengu phakathi ngoba sibonile ukuqhubeka ka-Home Affairs eyenziwayo akalona i-refugee lo umuntu oze la ngoba befuna ukuba ama-economic migrants lokho sethe siba bafika befuna ukuzowenza imali la uthi unomphathi wakhe siyazi ukuthi ngampela ba-operate kanjani esasakuthola ukuthi bafike balandwe emazweni abo bafike bahlalise betshale yonke indawo izwe lonke leli umuntu nomuntu arane isitolo mese rane isitolo kulokhu kuthiwa bama-refugees ukuze labantu lapho bezokwazi ukuthola imali so lento ifana ne-syndicate ehleliwe nje abantu thizeni futhi ngeke ngize ngithuka uma kuthiwa nohulumeni wakhona nayo involved yonke le mkhuba ukuze bakwazi ukuthi benze imali la e-South Africa ukuthi nohulumeni olele ongazi noma liyanyuka noma liyehla noma liyashona so ingakho sithola sinenkinga esiyona. Lenkinga sikuyena ndiyona ngenxa yabo labantu engiyazi bazobekubheka ngendlela abanye isidinga ngayo. Sibonile ungena kwesinye sey'tolo sabo namhlanje ukuthi nofika sithola ukuthi ubhuti yena usuka akekho mazi ukuthi ingane ziphi and mangase kusekelokhu sithola abantu laba bafike baqala inqwaba balokhu mayikhuluma lezo zinto ukuthi umuntu onjani ongasuka le ezodlala ezishona ahlale khona everyday impilo yakhe umuntu ayikho normally it's not normal. There's something far bigger than that and noma bengafuna ukuyi-admit kodwa bona bayayazi. And there are more and more members of March and March who are getting we know ukuthi vele nje solo bakhishwa i-secular amaphoyisa vele ba-embarrass-e abantu be-March and March but at the end of the day siyawazi umthetho so umthetho is not only for amaphoyisa umthetho is for everyone in the country so if lamacala belokhu bawavula awa-materialize because they've got no evidence it's just ukwenzela ama-vibes so asi-encourage it ukuthi abantu bethu benze into ebhedayo but if kukhona laba ababonayo ukuthi benze into ebhedayo ababe ne-evidence ukuthi benze into kufanele alandele i-process ayilandele kodwa asi-encourage ukuthi amaphoyisa asisebenzise thina ezithuna ukuthi batshengise basipherele emhlabeni wokuthi nabo ile matsheni lento esenzayo sibolekile yabo bonke labantu abala lokhu kushila ababolekile banemndeni bacabangela iy'ngane zabo and amaphoyisa nabo ngelinye ilanga iy'ngane zabo live in this very same country le ethina singalali esiyidelayo ngayo. Mangakanani amathuba okuthi oshonile mhlawumbe kuletha nalama-address noma lezinto ezenzakalayo? Siyazi ukuthi ama-threats kumele washo ukuthi awathola ama-threats aletha so ngiyacabanga ukuthi vele njengoba amaphoyisa ayibhesa ewayo vele
uma ngabe kukhona linked to lento labo bantu abatholakala ngoba kulona case sokuqala le size siqala nje imathe manje baningi kwamanje nje sithola ama-complaints even from amaphoyisa ukuthi nawo ayathrekisho indoda thizeni esatshwayo la kamasho yabo ukuthi amaphoyisa nayo kuthiwa ayayazi leyo ndoda ukuthi amaphoyisa anjani asaba indoda thizeni kamasho ehambe izenzele nje izimpilo zabantu. Wena wazwela ukuthi asemaningi ama-tuckshop especially la emalokishini abasakhona bona yethu umnqamulajuqu wey'teti zikajuni sowazi. Hayi phela ngithi vele ngabasasho ukuthi laba abahambile yilaba vele abangayona inkinga kakhulu uzosala uGabadini. Kusho ukuthi oGabadini bona-ke laba abasele esesitila nabo njengoba sihlale nje every Thursday sikumshikashiko ukuthi sibakhiphe ngoba bona ukuphuma bazophuma come rain or sunshine by hook or by crook bazophuma akubona phela ezindawo nabesithina ngisho abangahamba benze yonke imikhuba le nto abayenzayo nathi